Wengane zawethu impela ishiya abantu bemangele bebambonke ezansi ipost kaSonto Hlela bezungeza phana ke enkundleni zokuxhumana labona ke beveza ke umuzwa wakhe ngezinsolo zokuthi ke ubaba wengane yakhe ke ushayiswe itruck ke code 14 yakwaShekasi bafowethu impela phana baseligibelelo lidaba ngicela baniqale ngene bingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje mase qala ngane ngene channel yake wenza kulungile uciphize subscribe nayo notification bell khonza sithola zonke izindaba ke shishayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela ishiya abantu bemangele bebambonke ezansi enkundleni zokuxhumana emva kuba ke bebone ke ipost kaSonto Hlela labona ke beveza ke umuzwa wakhe engubaba ke wengane kanti ke wengane zawethu impela ke uSonto Hlela ke uthema ngaba ke bhala phana ke ikhasini lakhe la Facebook wathi ke impela ke ungathi ungasha ungqonqo phana ke isogweni instead ukuthi ke mina ngethi ke RIP wabe sethi impela ke sawubona ke wena ke owanikela ngesidoda uthi ke mina ke sengizwile ukuthi wena impela ke ushayiswe itruck code 14 wakwaShekasi uthi yazini impela ke uThixo uyakwazi ukuthi alalele ke imithandazo yomuntu. Hayi ke bafuthi impela ke uwona ke umbhalo ke lona ke oshaqisa abantu abaningi phana ke ezinkundleni ke zokuxhumana bencoma ke abanye ukuthi cha ntokazi ke unaso ke isibindi. Bafuthi impela ke Ladies House ibonakele phela ke ima ke eduzane kaSonto Hlela labona ke bemsupport bathi wow cha uyabona ke wena ke sowuphumlile sowuphumile futhi ke emakitangeni wow sengazi ukuthi ngathiwa ke yila bethu phela ke ubaby daddy ngoba yabona laba abondli hayi ntokazi siyakushayela thina ke ihlombe siyi-Ladies House sithi wow waphumula ekugcineni. Hayi ke bafuthi impela ke isho njalo phana ke Ladies House ke ihambelana ke naye ke uSonto Hlela nabo ke befisa ukuthi engazi ukuthi lokhu ngathiwa ke kwehlele phela bona ngoba le jena lena yethu ayizwani ke nokondla ifuna ukulandelwa noma seyilandelwa ingakhiphi ngisho indibilekishi kodwa ke ibe inegazi eyalenza. Hayi ke wengane zawethu impela kolunye uhlangothi ke abantu besilisa ke babonakala impela ke behlaba behlekeza indaba yayo ke le post bathi cha impela ke noma ngathiwa ke umuntu ke impela akasenzi ke imfanelo kodwa hayi ukuthi ke ungaze phela kumfisele okubeka njena ayazini nina anisifuni futhi ke anisifuni ke lokhu kwangempela kanti ke wengane zothi impela ngithema ngabangijima phana kona ngamapost kaSonto Hlela wow ngathi bana phela ke nenye ke yawo ethi the person who decided ukungizalisa ngemncane ngina 21 I love you baba womntwana wabe sethi impela ke uyakhethwa ke umuntu ongamzalela ingane. Bafowethu ke le post lena beyibhale ngazo ke i20 zika December kulonyaka lo suka kuwona u2024 kodwa ke manje kuyashaqisa mangaba sesizwa ke izindaba ke ezinjinga nalezi eseziphimisela phela ke ngokubhala phansi. Hayi bafowethu asazi futhi ke asazi ke lokhu ngempela kodwa ke thina ke sembuso City MTV bafowethu sithi njake nihlale nathi sinethulile zona sishisa sinjengoba zinjalo.